Kazi oyedwa nabantwana ababili. Ayibonge Nkosi. Ukuthola abangcwele. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Ngiyamthanda uNkulunkulu owasiza impilo yami egameni lika Jesu Kristu. Ayibonge Nkosi. Uvuki into okhuluma ngayo bhuti into engiyaziyo. Don't be discouraged. Kuyaliwa bazalwane egameni lika Jesu. Sibafuna benjalo. Behlupha benjalo sibafuna la enkonzweni. Ayibonge Nkosi. Sabanye ababehlupha bazalwane asikwazi ukujaja. Asikwazi ukwahlulela nokhondema into eyenzakalayo egameni lika Jesu. Uma uzozibuza ukuthi angikhonza ukhona uma kuthiwa sibheke ofanele ukuba la but kuwumusa. Ayibonge Nkosi. Uma ufunda bazalwane ivesi noma ubheka ingelosi ivakashela uMaria uzuqonda le ndaba kaJesu umusa. Ayibonge Nkosi. Ithi wena ofumene umusa. Ayibonge Nkosi. Uyayibona ukuthi lento le inomusa phakathi. Ayikho into efika nje ngokudeserve egameni lika Jesu Kristu. Sasindiswa ke bazalwane ngomusa kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi bonke abalizolo zethu ngabodwa angeke. Lo thazike izolo ezingathethelele izazinzo zonke. Ayibonge Nkosi but ngomusa kaNkulunkulu sibile indawo sesiyakwazi ukushare nangevangeli kaNkulunkulu ngokungabi namahloni. Ayibonge Nkosi osho njalo Paul athi leli ivangeli lingamandla anginamahloni ngalo. Ayibonge Nkosi. Ukuthola abangcwele ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane sesiphelele ithuba lokuthi sihlephule isinkwa ndawonye. Ayibonge Nkosi. uJesu bazalwane uyamangalisa into azenzayo. Ayibonge Nkosi. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uhambo lwethu noNkulunkulu liyamangalisa bazalwane. Mangathiwa nje impela umuntu uyaqala uyaxoxela hayi ungathuka isimanga. Ayibonge Nkosi. Ukuthula kwabangcwele. Ayibonge Nkosi. Bazalwane ngizokhuluma ngamandla kaNkulunkulu namhlanje. Ayibonge Nkosi. Ngizokhuluma ngamandla kaNkulunkulu ukubani bengizobani usuku lonke. Bengaze ngihambe ngifike le level yokuthi lithi iBhayibheli uma uJoel ekhuluma lapha na verse 2 chapter 2 verse 28 onoma ufunda izenzo lithi ngensuku zokugcina I'll pour the spirit to every flesh. Abadala bethu baphupha ingane ziprofeti uyayichaza indaba yakho ukuthi everybody needs to demonstrate amandla kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ayibonge Nkosi. But la bazalwane mosofunda lapha no John verse 1 ngicela bazalwane baprojectele egameni lika Jesu Kristu. Ngikhuluma indaba yami ngihamba nevesi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ayibonge Nkosi. Konke kwavela ngaye akukho lutho oludwaliweyo noma odalwayo kukho konke okudaliweyo aluvelanga olungavelanga ngaye. Kuye kwaukhona ukuphila lokhu kuphila okungukukhanya kwabantu. Jesus. Sizigcina verse 14 mntanami. Ukukhanya ebumnyameni kepha ubumnyama abukwazanga ukucima. Kwafika umuntu oyethunywe nguNkulunkulu igama lakhe nguJohane. Wezela ukuba kufakazi ofakaza ngokukhanya ukuze bonke abantu bakholwe ngaye. Yena wayengesikho ukukhanya kodwa wayengoSofakaza ngokukhanya. Yabona bazalwane sifundiswa la ukushumela ngevangeli kaKristu ukuthi wena uyacasha. Ayibonge Nkosi. Lithi iBhayibheli yena wayengekona ukukhanya but uyashumela ngokukhanya. Kulezi izinsuku sisandelwe noma sinesikhathi esiningi la nconywa khona ozondi khona uJesu asale ngemuva. But siyabona indaba kaJohane ukuthi liyamveza iBhayibheli ukuthi wayengekona ukukhanya but wayezokhuluma ngani ngokukhanya. Kwakungukukhanya okweqiniso okukhanyisa bonke abantu okwase kuza ezweni. Ayibonge Nkosi. Ulizwi wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye kodwa izwe alimazanga. Weza kokwakhe kodwa abakhe abamamkelanga. Kepha bonke abamamkelayo laba abakholwayo egameni lakhe wabapha igunya lokuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Awulibambe lapho ke egameni lika Jesu. We received bazalwane isithembiso la so on an invitation egameni lika Jesu Kristu ukuthi bonke abamamkelayo akukho kwamukeleka ngekho invite. Elithi iBhayibheli akukho ukukholwa kungekho shumayelayo. Ukuthula kwengcwele. So we find a promise and noma invitation ukuthi bonke abamamkelayo wabapha amandla. Ayibonke noma bafuna ukuthola amandla. So we talk of indaba ukuthi mabethi bona haleluya
sithola indaba ukuthi abakholwa egameni lakhe wabapha amandla noma igunya lokuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ayibonke inkosi. La sikhuluma with authority noma sikhuluma firstly ngiyamthanda baba uDeli bazalwane egameni kaJesu uyayishuba indaba ayimbuli indaba identity ukuzazi kuKristu. Ayibonke inkosi. So uma uthola indaba identity uyayithola leli verse la ukuthi musu kuKristu bazalwane ufumana amandla okuzazi ukuthi ubani. Ayibonke inkosi. Ufuna amandla authority. Ayibonke inkosi. Uma uzazi ukuthi ubani nobody will just come over you akuzinto oyithandayo. Uthi ukhuluma into yakho uyikhuluma with authority egameni kaJesu. Lithi iBhayibheli uma konke sona look at kepha bonke abamukelayo lapho igunya lokuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu egameni kaJesu. Ukuthola abangcwele. So when we find invitation egameni kaJesu kushunyayeliwe ngoKristu bembekile uJesu okuyena owafela izono zethu owafa wavuka esiphambanweni ngenxa yephambeko zethu. Ayibonke inkosi. Ethi iBhayibheli ulizwe ekhona uNkulunkulu ulizwe uNkulunkulu. So akukho angakwazi ngawe. Ethi iBhayibheli yena wangazi. Isesibili sikamama. Ngaba amazwi asikho isono bazalwane kufanele usabe ngaso uNkulunkulu ngoba uJesu wakwazi. Ayibonke inkosi. These days we've got people that want to kill themselves. If you are willing to kill yourself, why don't you just give yourself to Christ? You've got nothing to lose anyway. Yini lezo ngoba uzohlekela impilo yakho usungama ukuthi ulahlele ukuphila kwakho ukuthi usabe ngamahlelo ukuza Christ. Ayibonke inkosi. So now what do we normally receive? Normally receiving Jesus means welcoming him to your life, accepting me as the Lord and Savior, opening your heart to his truth. Ayibonke inkosi. Uma ufunda ngoJesu lithi uma esikhuluma ngaye lithi izwi leNkulunkulu yena ungukuphila nokuvuka. Ayibonke inkosi. Siphila ngenxa yakhe bazalwane egameni kaJesu. But what I like about Jesus doesn't force anybody to receive him all. Ayibonke inkosi. We are not forced, but it's all by grace, by willingness for you to come to Christ. Ayibonke inkosi. Uma ufunda lithi ke abakholwayo bonke abakholwayo egameni kaJesu. Ayibonke inkosi. The invite that you find akwazi ukuza kuKristu ngaphandle kokukholwa. La sikhona bazona ke kwabona uJesu. But through the word elikhulunywe phakathi kwethu then we believe ukuthi uJesu uyaphila. Ayibonke inkosi. Ukuthola ngoba akekho ngeke ulizwe uJesu ngeke sehle ezulwini. Uma ufunda indaba yesicebi ifika le level yokuthi asahambe sesezulwini esihle ngakufuneka kaNkulunkulu. Indaba uJesu mayexoxa indaba yesicebi noLazaro. Isicebi sesifisa ngisho ukuthi kube khona abashumayeli enzathu noma sasifisa uthola ithuba lokuthi kube yisona sofakaza ngamandla noma ngokukwenzekile esikogweni. Uthi uJesu mayehluleke ukulalela oMose nabaprofeti. Even now la uqhamuka khona usubuya khona ngeke aza kulalela egameni likaJesu. So what I'm trying to say with this ukuthi uma sihlulekile ukulalela abapostoli abakhona emhlabeni indaba yakho yasezulwini mancane abathuba ukuthi kungenizwe ngoba ithi iBhayibheli uJesu uyindlela yeqiniso. Akekho yakubaba ngaphandle kwakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. As Jesus being preached ngaphakathi kwethu kubiza ukuthi simkholwe sithandazele futhi uNkulunkulu ayambule indaba yenkazimulo sisengapha kule ndawo esemhlabeni egameni likaJesu. Ayibonke inkosi. And then if you're looking at, I've highlighted some of the points engifisa ukudiscuss regarding this verse egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekakhulukazi this one talks about the condition egameni likaJesu. Lithi kona even them that believed in his name. Receiving Christ defined clearly believing in his name. Alikho elinye igama elinikezwe ebantwini ngaphandle kukaKristu efanele sikholwe yilo. Ayibonke inkosi. Asikwazi ukuphamisa amanye amagama ke bazalwane uJesu ekuyena yedwa owasiprovela ukuthi uwanqoba ukufa egameni likaJesu. Ayibonke inkosi. What we need to do bazalwane ukuthi kudingeka ukuhlakanipha egameni likaJesu. Akudingeka ukuhlakanipha kulento. Ayibonke inkosi. Uma uJesu noma ingelo sifika kuMaria ithi wena ufumene umusa uzakuzala indodana noma uzakhulelwa ngamandla amangcwele bese uzala indodana uyiqamba igama lakhe uJesu Kristu. uMaria uyabuza ukuthi noma uyaquestion ukuthi uzokwenzeka kanjani lokhu ungayazi indoda na. Ayibonke inkosi. Scientifically sometimes not even ourselves we ask questions ukuthi mina sekunezono ezingaka sengihlupheka ngalo is it possible for me to zakala. It doesn't need your logic.
egameni kaJesu Kristu ukuthi wena usuhluphe kangaka usugwaza abantu abangaka usurupha abantu abangaka ubamba abantu abangaka inkunzi and thinking ukuthi khona izono ezingeke zathethelele uJesu. But lokho akudinge ukucabanga kwakho, but just need your faith and trust in the Lord egameni kaJesu. Ayibonge Nkosi. You need to depend on him completely, submitting on his noma to his authority fully. Otherwise if uzohamba ngamandla ethu la ledlaba ngabe isikhathi sakhathala. Uma ubheka ama-challenges esibhekene nawo silingwa left and right, si-challengewa sithi siyathandaza ababuvuka izinto zingenzeki uthi ayingqongqo zithole rejection. Ngabe fanele ngabe sisikile ukukhona bazalwane. But ithemba lethu bazalwane ukholwa ukuthi akukhona ezulwini, sina umqhele ngale ezulwini. Ayibonge Nkosi. Asitipendele ukuthi la emhlabeni kuyalunga noma kulungini, but understand ukuthi sisempini bazalwane egameni likaJesu or sikwi race egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uma ufunda noma ubheka kule ndawo lithi iBhayibheli uMoses ekhonzile icebo lakhe during his generation walala ubuthongo. Ayibonge Nkosi. uMoses ekhonzile icebo likaNkulunkulu during noma ngekhathi zakhe zobusha bakhe walala ubuthongo. We've got mandate ngabiza kahle noma we've got assignment that we are giving. It's not about the blessings. Yes, we want to be blessed, but at the end of the day, it's about spreading, it's about preaching and isikhulumi ngendaba enkulu. Uma ubheka mfundisi uDelwa indaba yonkosikazi wabanje noma lo wasemthonjaneni. uJesu acela ke amanzi, asithi uJesu ke na ukuba ubewazi abocela kumina amanzi. Athi mayisuka lapho 2 seconds. Akubizanga ukuthi akhinqe u3 years insindisweni kuMashumayela. Same time. Wathi ngimbonile loyo ngitshele konke. But sina bazalwane sinenkinga ukuthi bangiphuma la ngisazofihla ngisho iBhayibheli. Yoqala ukukhuluma mhla wambona uNkulunkulu ekwenzile into enkulu ukuthi uJesu uyaphila. But sibamba la eqaleni makuthiwa phambi sesandla ukholo uJesu uvume ngomlomo wakho ukholo ngenhliziyo. That's why nithi ufana uphume la uqala ushumayela egameni likaJesu. Ungakalazi ivesi. Usathi ngimbonile ngitshele konke. It's about conviction. It's about what you received. Egameni likaJesu. The preaching component is not about competition. Ukhuluma ngodaba la ukuthi ngimbonile osiza impilo yami egameni likaJesu. Ayidinge 3 years, ayidinge 4 years, ayidinge experience. The only experience that you know ukuthi ukusizile ukuphila kwakho mina bekinje manje senginje. Ingakho lo wayekhuluma ukuthi ningasho konke mina ngiyakwazi ukwenza impilo yami. Ngoba khona phela babemkhuluma ngakuJesu uthi umbathwani konke indodana yombazi. Uthi anginendaba konke lokho engitshela ngakho. Mina ngazite yodwa nje. Ukuthola abangcwele. I know Christ is impilo yami. So this is why ngike ngabaze ngamandla kaNkulunkulu awenzile impilo yami because noma uthi ungathi umlungu ngothanda. But I know what akwenzile impilo yami ukuthi kunjani egameni likaJesu. So it's not about experience, but an experience that you understand ukuthi wenzeni impilo yakho egameni likaJesu. Kuyenzeka sibe namahlolo evangeli. Kodwa libe lekusiza impilo yakho. Being selfish bazalwane. It's being selfish wazi kahle ukuthi ubunje. Mina khona abantu abasamangala ukuthi uzondi ushintshe ngempela. Angikwazi bazalwane ukuthi ngithi ngamandla ami. I can't. uJesu bazalwane noma uNkulunkulu uNkulunkulu unejealous. Udumo lufuna luze kuye. I cannot be udumo maseluza kimi ukuthi hayi bazalwane ngakwazi ukubamba ubhiya. Khona ngani sasinenkinga atshwala. I cannot give myself credit ukuthi mina ngazi discipline, I control myself. No, I can't. Even I control by the grace of God ukuthi ngikwazi ukucontrol. Today ukuthi ngikwazi ukuhlala kubantu abaphuzayo ngingathithishe whatever. Because appetite is called bazalwane egameni likaJesu, but through Christ. Otherwise amandla ambeka kwenzeke ukuthi egameni likaJesu. Then the living likhuluma ukuthi wabapha amandla. He gave them power. Give them authority. Give them rights. Wabona as a privilege. Bazalwane samakhosi thina bazalwane. But kenzeka ke sizibukele phansi ke sizitreat njengabantu abasokolayo egameni likaJesu. But we have authority mosula ekhaya egameni likaJesu kuKristu. Ayibonge Nkosi. We've got rights. Babovuke. Asiluleki bazalwane. Ungabona ngathi abakwenzeki. Uyazama ingqongqo zami ngqongqozeki, uyazama ukwenzani njengoba ngishilo iqela ukuthi ngabe faka uJesu simlahlile thina. But we do understand ukuthi sisemsebenzini kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. So this is not about physical strength, it is about divine authorization. Ayibonge Nkosi. So when you receive Christ, you are given the legal right to belong to God.
sesiqedile bazalwane. Mina ngokaNkulunkulu bazalwane akekho ongitshela ukuthi mina okwami useceleni. Ayibona Nkosi. We are granted an access to his family. Senabasekhaya bazalwane. Wathi umntwana kaNkulunkulu yazi ukuthi usowakazondi. Ukusho kancane usowasekhaya bazalwane. Kwasibonga singeni. Kwankosikazi akangeni ngoba makuthiwa sengaleso bese singasazani sesisho haleluya bishop. Sidumisa sithi akabongo onamandla onke owasezela ubuso sisemhlabeni. Ayibonga Nkosi. You are covered by his authority. Akumele ke bazalwane masihamba sambe sixolisa amahlombe ke la sihamba khona. Noma amazwi babuzivuke la uyakhona next time noma uthola register sitholile bazalwane. But we still have sasazobuyela khona namahlombe aphezulu. Ayibonga Nkosi, even a posture yethu izotshengisa ukuthi noma uthola mhlawumbe izolo ubungirejectile wazondile into yakhe angiyiboni kahle, but today I'm still coming back to present my vision. Ayibonga Nkosi. Asisewona ama stranger to each other bazalwane. Asisewona ama stranger to each other. We are no longer rejected. You are accepted by God. Mokwamukela uJesu Kristu ungamuzondi ukuthi akakukhulumisi noma akubingelele esontweni. Hayi mina kuyinkinga ukuhamba komzalwane ngenxa ukuthi uzonda akambingelelanga. I'm sorry to say that I know ukuthi we are family but we teaching each other ukuthi size kuKristu. Uthando siyalakha bazalwane. Sakhiwe ngalo vele uthando kaKristu. Walithanda izwe kangaka waze wanikela indodana yakhe ezela yodwa. Ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi kepha benophilo phakathi. We teach each other uthando. I believe that bazalwane bazalwane. I've got my own weaknesses. He's got his own weaknesses. She's got his own weaknesses. But we understand what we are building the character. No matter if I can put it in a form of English, we're building a Christ-like character. Christ like Christ. Ayibonga Nkosi. So mawubona ukuthi ubaba udene challenge yokuthi mayiqhamuka wena ubheka le usalingwa bazalwane. Usalingwa mbekezelele uNkulunkulu uzomsiza egameni kaJesu. Ayibonga Nkosi. But sila size kuKristu azile kudelwa, azile kuzondi, azile kubani, azile kuvuki, but we understand ukuthi we are here to listen the gospel of God, noma of Jesus Christ. Ayibonga Nkosi. So now we are living in okay, now let's talk about transformation to become the son of God. Notice the word become. Becoming usuka kwinto ethile uya kwinto ethile. I was noma bengene umntwana kaNkulunkulu but I'm in a process in a transformation to become a child of God. Ayibonga Nkosi. You are not born into a natural, you are born again spiritual, okay? Ayibonga bazalwane. So now you are so uthi lithi iBhayibheli lapha abakholwayo egameni lakhe waba amandla egwini lokuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ayibonga Nkosi. Bengene umntwana kaNkulunkulu ngenxa iphambeke ngoba bheka indaba yaGenesis saphuma noma sasuka kuNkulunkulu. Now Jesus came to restore us and asibuyisele kuNkulunkulu. Ayibonga Nkosi. Ayibonga Nkosi. So uma ufunda ku John 3 verse 3 lithi khona angani basa project and quickly. John 3 verse 3 egameni kaJesu. Yadida abantu abaningi into yokuzalwa kabusha. Babuza ukuthi ngizozalwa kanjani na? Ngibuyele esiswini sikamama futhi. Ngoba yaba confuse nalabo ukuthi nizalwa kanjani kabusha mina. Ayibonga Nkosi. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa kabusha ngeke awubone umbuso wezulu. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Let there be transformation, mazalwane. This is where we are now. We are transformed to become the child of God. Sibesing abantu abalahliwe nabadumileyo but saphenduka saba abantwana bakaNkulunkulu, not by bloodline, not by human effort, not by personal achievement. Let ayile ngamandla ethu bazalwane. Yabona makho ufaka amandla kulento ayisekho. Whatever you do, whatever okwenza waqala ufaka amandla kuyona, hayi bazalwane ngeke akusonto kaNkulunkulu. Understand that whatever we do is through faith. We speak the word and then we believe ukuthi lenzeke egameni kaJesu. Ayibonga Nkosi. Ethi iBhayibheli mofunde ezwi lakhe lithi uma sazi ukuthi uyasizwa. One, esicelayo sesikwamukela. Once you know ukuthi uJesu bokhuluma noma ukhuleka kuyena uyakuzwa. Hayi noma icelayo
you've received it. So there's no power now. We just speak the word and then it says egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. So it's by grace through faith. Umubheka usufunda uJohn verse 1:14 egameni kaJesu lithi khona the word became flesh. Sambona sawazi umthinta. Ethi iBhayibheli wadlula kuzona ilingo esidlule kuzona. Remain faithful to the Lord. God came down to us so we will come up to him. Ayibona Nkosi. So now umubheka uJesu kuza kwazosiredeem abazalwane. 1, 2 came to restore us. And then the third one would bayifika uzofika ukuthi asenzibe ngabantwana bakaNkulunkulu egameni kaJesu Kristu. Ayibona Nkosi. So ukuredeem abazalwane uyazi ukuthi more redeem something egameni kaJesu ukubuyiselwa. Am I right? Babuvu ngiyarefer to be redeemed ukubuyisela to the original position akade ukuyona. Ayibona Nkosi. To be redeemed or to be have brought back or recovered. Sasilahlekile bazalwane egameni ngenxa Adam. Ethi iBhayibheli kwabakhulu Adam wesibili okuJesu Kristu egameni kaJesu. Ukuthoba ngene ngaba kwenza ke uAdam noEve ensimini yesidini kwasilahlekela ubuthina egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. And Jesus came back to us to redeem us and restore us egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ukuzosenza sibe ngoNkulunkulu abancane. Ufunde uMahubo 82 verse 6 liyakhuluma ukuthi singoNkulunkulu abancane. Because we've got powers to be sikhona emhlabeni egameni because we are Christ-like character. We could become children of God. That's what Christ came down to do. And then umubheka on the same verse likhuluma ngesonship. Being a child of God means you have a new identity. I've already covered that. You have a new family, you have a new future. Lithi iBhayibheli okwaqala kudlulile beka sekuvela okusha. Once waqala wadala kuthiwa sekusidalwe isisha manje. Okwaqala kunjani kudlulile kubheke sisibheke okusha. So bazalwane there's importance yokuthi as much as reference and share ubufakazi bokuthi sibuyaphi, but at the end of the day angisenjalo. Angisakwazi ukudwela ukuthi uma qhamuka uzoni sefanele babambe ikhwama iqini. Akusangithusa sometimes kwakungithusa ngoba kongazi ukuthi mhlawumbe angibona sengishitshile. Uma abantu bengibona ngoba phela naye lephuza face yaphuza ukusuka. Yabo iphuza face moko wabudla ngempela. Takes time ukuthi iklineke bazalwane egameni kaJesu. But anginamahloni ukuthi umuntu mangingehle emotweni athi angicela ugwayi athi zonto awutumentshisa. Yabo ngoba nebala kwelithi kancane libelididisa kancane ukuthi ngazi mhlawumbe umuntu usakhona lapho yabo. But because I know myself, I'm not discouraged. Because sometimes abanye abantu bacanga ukuthi mhlawumbe senzayo, but it's not about flesh bazalwane egameni kaJesu. The appearance, it's a fruit ukuthi kwenzakala ngaphakathi kimi. You see, even noma kuthiwa ngiyangenza manje kuba budwele ngiyamkhonza ngimkhonza ngayo, but kusetshenzwe uzondi ngaphakathi. What you see from outside, it's because of Christ himself awenze kumina. So basically we not angishayi indaba yesweke, angishayi indaba yamawivu, angishayi entertain, but it's very important to see the character yomuntu. The beauty, it's a fruit noma into nami engidonsayo, but every day angidli lokho mina ngidludelwa. Ayibona Nkosi, mangathi ngelinye ilanga what I don't have udela unakho. That's why sidinga abazalwane ebandleni. Ukukhonzana kwebandla is very important bazalwane, because what you have ukokhumala nginakho mina anakho noma angenakho nginakho noma anakho anginakho. So I can't reject another mzalwane ngoba angiyena 100%. Inkonzo yakhe ngiyidinga abazalwane egameni kaJesu. So sisedinga character yomzalwane so that sikwazi ukuthi sikhonzane siyibandla egameni kaJesu. Ngokuba anamkele so okay most ufunda ke uverse the reality, so uthi uverse uRomans chapter 8 verse 15 uthi ke ngokuba anamkeliswa ngomoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namkeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Sinegunya bazalwane egameni kaJesu. Elithi iBhayibheli uJesu mayifika wathi mayehlele enzansi abetheology ke bazomcorrecta ke la.
uthe wahlukanisa kwakunenet elehlukanisa kahle hle mobheka into yaseqala inompriest okuyena ide qualified ukhulumela abazalwane bakhulumela ibandla bakhulumela Israel nakhona futhi kwakufanele ayihlole ukuthi mayingena kulandawo engcwele usimo sakhe sinjani uma ukuthi kwathi ugeja kancane watshotha abafazi babantu wayengabuyi no fanele amkhiphe ke ayikho qualify ukuthi amkhiphe kwakuthiwa kwakufanele abe neketanga lale ketanga mayilifaka kwakufanele libe khona something elibanga umsindo ngaphakathi ukuzwa ukuthi usaphila mayihambe hlaba hamba ithanda gence ayibona Nkosi uma selithule sijampile uJesu wafika wanqamla konke lokho wathi sesingaziyela sesinjani sesingaziyela awusamdingi mina ukuya kuNkulunkulu uma nje into yokuqala nje waqala ukuthi nje bakuthiwa bonke abamamukelayo abaphamathiba abantwana baNkulunkulu phelile indaba sayiqeda indaba yazondi ukuthi uzondi ukuya kubika izandla naku kuphela ukubhakadekwa izandla ozondi ongamazi ukuthi indlela zami zithini i-challenge engathi ngabe uyithembe na ukuthi uNkulunkulu uyakuza njengoba ngishiya ukuthi masazi ukuthi uyasizwa konke sicela sesikwamukela igama likaJesu ayibonge Nkosi phela angishaye bazalwane ngiyazama ukuqondisa ngoba phela sinenkinga abazalwane thola ukuthi kushaya bayalithanda itende bahamba zonke izinto zamatende abangawahlolanga ukuthi amisoba bonke abane-challenge abeze ngaphambi sesiyabhadeka izandla kufanele ukuhlola ukuthi ubhake kwaba izandla egameni likaJesu ngoba kuyi-challenge egameni likaJesu ayibonge Nkosi sizokwakha umuntu bazalwane lethi ngokuba anayamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuyilisane sithi fumana uKristu bazalwane oyikho konke kukona konke ayibonge Nkosi akukho la sobe siye khona manje lasingabe sinese khona sinesa impilo zethu bazalwane ngaphandle ukuthi sikhuleke sikhole ukuthi uJesu wafa wavuka ngenxa phambili lithi iBhayibheli ngemizimbo yakhe thina njani siphilisiwe wena wahlupheka ukuze sicebe egameni likaJesu ayibonge Nkosi so kwakuhlupheka ke bazalwane akusabalelwa ngakuthini kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba ubaba wethu bazalwane ethi iBhayibheli ngeke sithi sicela kuyena ufish am I right bishop noma sicela isikwa siphe each ayibonge Nkosi njengaba igebengu uma sikwazi ukuthi mina uKhensani ngimuphe into ayifunayo how much more yena ubaba osezulwini ukuthi sithi basicela something angasiphi thina ke singalungile ke uma ungane yami iza kumina ithi baba ngicela u5 I'll give you u5 athi ufuna isicathulo sesidabukile I'll buy isicathulo sesidabukile but how much more uNkulunkulu osezulwini ukuthi angasinikeze sikufunayo esisikhala sithi Abba Baba. So now guys, we are not bound by fear, defined by your past. Ayisicontrol ipast yethu bazalwane. Asikwazi ukuthi ngoba nganginje ungakho ukuthi usulungile bazalwane. Ngeke bazalwane uNkulunkulu athi uJesu wafela mahalani bazalwane. uJesu akafelanga bazalwane egameni kaJesu. Ngabe sekuyize phela ukufa kaKristu uma kunjalo. Ayibonke Nkosi. Bazalwane, uma sifunda le verse esifunda bazalwane, it's not just a verse, it's an invitation and a promise. Ayibonke Nkosi, ngiyacela ngibuyele kulona uJohn verse 1 to 12. I mean chapter 1 verse 12. uJesu bazalwane siyamamukela, we received him. We believe him and we become child of God. Yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave them the right to become children of God. uNkulunkulu noma uJesu uyamukela bazalwane ngokukholwa. Umuzo ke bazalwane sinawo ke manje uthi wamamukela uJesu Kristu ngelinye ilanga. Sisingazibuza, siziquestion ngoba nalama rights lawo lithi bonke abamamukelayo, those abamamukela uJesu, laba bakholwa egameni lakhe, and then bese bephenduka baba abantwana baNkulunkulu. Ngelinye ilanga wakwazibona noma ulithola ithuba lokuthi umamukele na ngelinye ilanga egameni likaJesu. Sebeshumayela babudele, bashumayela babuvuka, bashumayela umama umfundisi, bashumayela kokhumalo. Wakwalithola nethuba na noma ekavula inkundla ukuthi onesifiso sokwamela uKristu amfumane. Iwumusa bazalwane lento. Ayidinge amandla, ayidinge ukuba ushintshe kuqala noma ushintshe icharacter yakho, but mozazi ukuthi uyamdinga uJesu. Nami namhlanje kuseyithuba lelo futhi
lokuthi umamukele. Just uvule inhliziyo yakho bazalwane egameni likaJesu.